Angibingelele bafowethu nodadewethu cha lo saphawula kuseyena mali masiqiniseke noma besithi asifune ukuza kuma social media nesimo sokuthi besisaqhubeka nokuzila somndeni kodwa sokunezinto ezisiphoqayo ukuthi asisondele ku social media mhlawumbe seyibeka ebeka abanye abantu impilo yabo engcupheni. Ngifuna ukuphala ngodaba lelo lokuvela kuma social media lokuthi kune camera eculayo yabona abenzi boku cha akulona iqiniso lelo ukuthi abasola sebeboshiwe akulona iqiniso lelo. Ngicela konke lokho sikiyekele emaphoyiseni aqhubeke asithandi ukuthi lezo inkulumo mhlawumbe zicishe zizephazamisa uphenyo ngaphezulu kwalokho ayisaphazamisa uphenyo kuphela. So khona nabanye eseyibeka impilo yabo engcupheni ngoba mawuzothi icamera iyacula lo camera shothi kunomuntu oyibhekile shulo muntu lo muzi lo abasakwazi la sebethola nokusatshiswa ngayo le camera ukuthi iyacula. Siyacela ukuthi bantu bakithi sizame ukwehlisa lezo zinto ezinjalo singagcina silimaza abantu abaningi ngendlela engeyona right. Mase ngiphinda ngibuya lolu daba luka Makoti Style noba Mashimane mhlawumbe data sisiphawuli ngoba lithinta thina le kukhulunywa ngathi futhi kulona baMashimane nevideo ephuthuka izolo. Ngicabanga ukuthi baMashimane afuna ngihlonipha kakhulu kodwa ngiyabona la ngathi mhlawumbe kukhona la ene misunderstanding khona no Makoti Style. Ngiyacela ukuthi nje abantu abadala ngiyakholwa ngibadala mina fanele nisondelane mhlawumbe nikhulume lolu daba nikhulume ngasese hayi mhlawumbe la inkulumo ezoxhumana into edala ngisho njalo ngikwazi mina ukuthi uMakoti Style ngangambonga into awasenzela yona. uMakoti Style into awasenzela yona siyabonga kakhulu somndeni asiqiniseko namanje futhi sisakholelwa uMakoti Style akukho la scam khona ngoba wazi wanikela nangaye wadela izinto zakhe wazwafika kuthina waphindwa wabamba iqhaza wazasebenza nje physical ochaza ukuthi uMakoti Style thina simbona nje umuntu oloko namanje ngesikwazi ukumdlela amandla akhe. Siyabonga kakhulu esakwenza uMakoti Style ilokho bengitha ngidlula. Ngiyacela baMashimane ufonele uMakoti Style nikwazi ukulungisa lolu daba namanje ngisase umndeni asiqiniseko. Siyabonga ukwenza uMakoti Style akukho la sibona khona siqole khona. Siyabonga kakhulu.